one day nitshele umama ukuthi nisawudlala kibo sifiso. Mama unjani empirweni, uyaphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphilisi kahle. Niyaphila Samkero? Mama nisawudlala kibo sifiso. Okay Samkero, ungabuyi late ngabo 5 ube sora endlini. Phela sekunezigebengu ezibamba abantu inkunzi. Okay, angeke nibuye late. Nizobuya early. Nivele nihambe niye kibo sifiso. Manifika kibo sifiso sifike sidlale amakari sinosifiso. Sadlala kwaze kwaba late. Sifiso seku late manje and umama uthe ningabuyi late ngoba sekunezigebengu. Nivele nibuyele ekhaya. Nizahamba lapha endleleni. Maninzi pha nibona isigebengu sijamile. Nivele nicabange iplani. 1+1. Okay, senine plani. Nivele nisondele kulesigebengu. Nifike nizenze umuntu lo oyingozi. Shobhuti kuhamba kanjani lapha empirweni? Hola. Wanyazi mina ukuthi ngubani? Hey, awuringe fast phela nawe. Mina igama lami nguSamkero. Mara abantu laba abaningi banibiza uphondo rendlovu ngoba vele niyingozi lapha emphakathini. Niyingozi too much. Hayibo, uyingozi wena. Mina nike nashaya indlovu ngempama yaphelera amandla. Ngafufutha imfene yacuthuka uboya. Ngakhafurera ipitbull laqhaqhazela. So niyingozi kakhulu lapha emphakathini. Angifuni umuntu lo wakuthatha ama-chance wazama ukunibamba inkunzi. Isigebengu lesa savele sathukwa saqhaqhazela azange sizame nokunibamba inkunzi. Nami nabuye ekhaya ningabanjwanga inkunzi. One day. Guys, ngiyabonga ukuthi nibukele le video yaze yaphela. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe on my YouTube channel. Yabona, ngicela ukusubscribe na episode esha iyeza kusasa. Wanga subscribe la uzoyikhutha. If usubscribe, danke ngiyazibongela. If awusubscribanga, ngicela ukuthi uyosubscribe manje igama lami la ku YouTube Samkero Skits. Danke ngiyazibongela.